Ya sisapho ngisanibingelela futhi. Mangifika kule ndawo ke indawo yesethembiso la. Ngafika khona isihlahlane esincane. uNkulunkulu umveli nqanga umdali wethu owanginika lamandla okuphilisa abantu ngezihlahla. Wathi angenze ialtare kulesihlahla. Ngisibophe ngoba ngizonga ubuzibovu thina. Ngisibophe nendwangu ebovu. Ngikhulekela abantu imihlatshelo yokuchitha kwamagazi bese ngibopha ngendwangu emnyama. Le ndwangu emnyama imela amathunzi amnyama namanzi amnyama. Ngikhulekela abantu mina abavalwa ngamagazi ngamanzi amnyama. Ngikhulela abantu abavalwa ngamathunzi amnyama abaphehlelwa amanzi amnyama. Omunye umuntu kangathi ubuthakathi ebona umbala obovu nomnyama. Ngikhulekela la amaketango izinto ezaboshwa nje ukubona iketango. Bese kuthi la indishi sikhulekela ukuthi ukudla akungene kuhlala etafuleni njalo. Uma uvuka kufuneka kudliwe osukwini ukuze abantu baphile impilo iqhubeke. So kumele lokho. So mangifika kule ndawo ngiye ngithokoze kakhulu ngoba wathi uNkulunkulu amandla ami ayokhula nalesihlahla. Ngiba sathe ngiyasibuka siyakhula ngiyabuka namandla okuphilisa ayakhula ngoba ke mina ngiyona lenyanga ezicebisa yona. Mina ngithanda ukucebisa abantu. Anginandaba nokuthi mina ngicebe. Cha, mina ngifuna ukuphila. Kodwa abantu abaphuma esandleni sami bonke ngibabuke bacebile. Bayaphumelela aba right bayizinto ezinkulu. Iloko kuye kungijabulise mina ngoba uma umelaphi wendabuko noma umsizi wabantu hayi asingabuki wena ucwebezela usikhombisa izinto ezibizayo asibuka abantu abadlule esandleni sakho ngoba wena unikwa imission ozwe accomplish ukuthi wena lekelela abantu baphumelele. Uma usuzinaka wena ilento edala ubona abelaphi bendabuko sebengena empini manje sebeyahluthulana bayadonsisana sebeyazondana abasakhulumisani nala ku social media nakuma TV sekuneyinkinga. Mina ngimdala kunabo bonke in most cases abelaphi abadumile la bekuthiwa abodumo. Abanye babo baphuma kumina la ezandleni kodwa ngeke ngize ngibadalule. Kodwa ekugcineni ngithi mase ngibona sekudonsiswana sekuhluthulana nje labantu sebefuna ukulahlekelwa ke manje inkanyezi esilandelayo. Kahle thina sani kwinkanyezi thina sifana nezazi zaseMpumalanga ezabona inkanyezi. Indaba kaJesu iyangichaza uma sikhuluma ngayo ngoba ukuzalwa kukaJesu kunabelaphi bendabuko phakathi. Kunenyanga phakathi ukuzalwa kukaJesu. Engiyikhulume lento ukuthi inyanga ingena kanjani ekuzalweni kaJesu. uMateyu chapter 2 uthi uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emhleni kaHerod inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalem zivela eMpumalanga zithi uphi lo yozelwe oyinkosi yabaJuda na? Ngokuba siyibonile inkanyezi yakhe kwelaseMpumalanga size ukukhuleka kuye. Ngifuna sihlehlele izazi. Obani izazi?